Kukhulu okuzayo. Hey guys, sanibonani. Yebo. Angithi nani niyazi ukuthi kuyadlalwa kwa TikTok, nami ngiyadlala ke lento engiyishoyo. Uthini wena? Ngithi mina oshefa intombi yakhe Eish nakho. uyishefele enye indoda. Hayibo nangoke. Hey wena. Ofundisa intombi uyifundisela enye indoda. We. Yazi uya ngokuya kuba deeper, deep, deep. Ofaka intombi emsebenzini Ah. uyoyixhumanisa nobambo lwayo. Yey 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 yey. Ngazongidina mina. Osiza intombi yayo yakhe ngerent. Hawu. Urentela ukuthi kungene enye indoda. Ngazongicasula mina. Be your own priority. Don't expect people to love you, hence you don't have enough time for yourself. Awuthule nkosikazi, awuthule. Hlala phansi. Kodwa futhi ongayisizi ngalutho intombi yakhe uvula igebe uvulele enye indoda.